Ngifuna uMastand akhohlwe irent. Hlala unyaka wonke la mayicabanga irent angangicabangi nje mina. Ngifuna uMastand akhohlwe irent. Hlale. Angacabangi nje nanokuthi khona umuntu ekuthiwa umabhisi. Hayi kanti ngeke ngize ngikhohle irent yami. Hawu sister kanongilalele. Hayi ngiyakuzwa Rasta ngicela imali yami. Ukhumbule ukuthi unosuku olulodwa lokusalela. Hawu sister one day. Usuku olulodwa. Sokwazi nokungithakatha kwami. Hayi kanti sister no ngithakathi sister. Into yokuclean amazinyo nje ngibona bakithi ngiyoclean yana hawu. Lento ayisebenzi lento lena kanti yabo lo muntu hayi usimba lawo. Ya wena chairperson. Hawu. Sithando sami. Sithandwa sakho. Angisize sithandwa sakho mina. Hawu. Imali yami. Imali yani manje? Ngicela imali yami ngithokwazi ukungikhweca lapha ungikhwecela ubala. Wangihlakaniphela wathi ngizophunyela uRaf. Ekubeni unganawo ngaze ngakuningi ngakukhiphela idayila zami zomshado ngangibekela umshado ungikwecisa wena wenza nonsense lapha. Ngicela imali yami ngobhuti. Uzobhadala ke bhuti ke 5k ngiyawucela. 5000 angithe wazi wena ukukhweca abantu abaningi mali. Ngicela imali yami ke bhuti. Phela ushonje uyadayisa nokwanda. Ngangizosho kanjani uzothola uRaf wena? Uzothula khulume mina. Ngicela 5k. Uma ngenjalo ngizohamba ngibuye namaphoyisa azokubopha kufanele ukuthi irape phela leyo. Nokwanda. Mali. Nokwanda savumelana nje. Noba. Vumelana nami. Savumelana sathini? Ngakubamba ngenkani uza la. Angithi wena uyiplayer wena, angithi uyiplayer wena wenza ukuhlakanipha wathi unoRaf lapha mina. Ngayeza ke mina ngizokuqoqisa. Cela imali yami bhadala ke manje bhuti. Awushonje ukuthi uyadayisa. Allowance yami yokweca lapha akaqweqisa wena. Wawungasho ngathi uyadayisa. Ngangasho ngani? Wena ungasho umuntu ezothola uRaf ukuthi uyadayisa. Phela angazi ukuthi uzokunika imali mase uphuma uRaf. Ngisiphi isidingo sokuthi ngize ngisho ukuthi ngiyadayisa. Ngizoyithatha phi imali? Ngiyadayisa ke ngicela imali yami. Uzobona na udayisa wheelchair. Angithi uchairperson uzohamba uyodayisa wheelchair ubuye uzoletha imali yami la. Mase ngihamba ngani? Ngiyafuna imali yami bona nenyoka iyahla lapha phezulu. Nokwanda. Maye! We! Waze wamubi wena ufana nempele yokuthakatha ayikho into ebuhlungu njengokuba imfene ngayiphakela yavele yasutha yavele yakiwisa awukahle sontoba kanti nomthetho okukhuzwa kangaka wena awu Mahlase sengenzeni manje ngizodumisa izulu la hayi ngeke Mahlase lelo ka angilazi uthi awuliphuphanga mhlawumbe ngilizwe kahle ngalezami indlela ngeke mhlawumbe Mahlase wena ubulale mina mhlawumbe uliphuphile ngempela hayibo sontoba awu ngaphupha izulu ngizwe kahle hayi Mahlase wona futhi mhlawumbe kube iphutha ke Mahlase Kahleke sontobe kahle nje. Bhoka bhofa. Ukhuluma amambungeke manje. Lela zulu lela bekwele enhloso lela zulu lela. Ungishaya ngenhloso sontobe. Hayi uyabona ke Ntsele wena Ntsele uzongikhatha noMahlase manje uzokubamba yeso ngizokubamba. Hawu. Bheka nje. Mahlase kuchazela. Yazi Mahlase lento ukuthi ayisaphumi emzimbeni yabo. Isila ku DNA kumina isima ngemthambo egazi manje. shona le Hawu kanti lemvubu uyiphathele mina. Mahlase. shona le hawu singadlala nini nosontobe dumisa izulu yes sir manager hello boss Phineas. hello Hi Phineas. We currently looking at the cameras here and we can see that you were sleeping on duty yesterday. oh boss no boss I wasn't sleeping I was praying that time No, don't make me a fool. You can't be praying from 7 o'clock in the evening until 4 o'clock in the morning. hey yabona le ishubile no lalela mphathi wami bengithandaza ngempela ngaleso sikhathi hayi ukuthi bengilele mphathi wami bengithandaza ngikutshela iqiniso bengithandaza For like more than 8 hours.
was you praying? Mphathi wami iyona ndlela esifundiswe ngayo nasekhaya leyo ukuthi mesithandaza asinikezeni isikhathi nje sikhulume yonke into esifuna ukuyikhuluma noNkulunkulu. Bengithandaza nje ngiyafunga ngalokho. Oh wow, that's good to hear because now I'm going to let you go and pray for with all the time that you need because you're going to be staying at home forever. Imake khona ngeke ngisale la ngemuva. Imake ulet you go fired isho ukuthini lonto ngicela ungichasisele lapho nje ulet you go fired khona ngeke ngisale ngemuva because manje ngiyasala ngempela ke manje. Letting you go means you're fired, and fired means you can no longer work for us, so you're going to stay at home and pray all you want. Hawu ngeke mphathi wami ngeke unyawo lokhuluma naye uthi usoya yini manje unyawo lokhuluma naye. I don't care, Phineas, just don't come to work. Hey Walval. Hey lenza lo mlungu ngixosha ngempela. Hey Nyawo. Ya, Hey kwenzani ndoda yini kwenze njani? ilutho ngiyaphorisha uyabona nje. Kwangathi akuhambi nje kahle ndoda. Ngiyezwa ngingale ngishayela udamu kwenze njani? Nyawo ukhuluma nami ubuka usujuluka ngishona lempandla kwenze njani? Ngiyasho nje mabhizi ukuthi ngiyaphorisha nje la. Uyangibhokela manje ngibuza kahle Nyawo. Khuluma nami ndoda. Ngiyakuzwa ubhoka ngingaleni. Kwenze njani? Ayi kona uqinisile mfethu konke engahambi kahle. Yini khuluma nami Nyawo. Hayi toho liphelile mfethu. Fired nje khona. Hayi liphelile mfethu hayi bangixoshile. Yini kuthiwa wenzeni ndoda? Bathi bengilele emsebenzini. Wena ubungalele Nyawo. Hayi mfethu uyangazi mfethu akuzona nezitala zami lezi zokulala mfethu hayi mina ngilala nganele la emina angazi mfethu bayithatha phela kade beyisho. Wena ngiyakusola wena futhi bulele wena. Hayi ona mabhiza ke akuyona into esingikhathaza leyo njengamanje. Into esingikhathaza ke lesibhekene nayo le ekhaya. Njoba wazi ukuthi kumele sirente in 2 days time. Plaza sister akadlali nje wafika la wangibhokela kabi wathi imali yakho uyifuna in 2 days. Uyihlangana kanjani imali yakho in 2 days? So ithini indaba le ekhaya manje? Kodwa konyawo lalela. Ukhona uplan enginawo mina. Ukulo plan uzodinga ukuthi mina nawe sisebenzisane sibambisane kule into eyodwa. Mabhiza lo plan wakho uzosinika imali. Themba mina uyangazi. Hayi njengamanje sidinga imali ke nje vele. Ayikho into esidinga ukuthi sibambisane nje kuphela. Yes. Ubani engakamfonile? Oh Magasi. Hey Kazlam. Hayi Magasi mfana ukhohlwe ke indaba yempilo. Hey mfowethu awungitshele akekho umashonisa omaziyo ngalapho ongangihlanganisela imali nje engangu 5000. Hawu 5000 nje gazi ngingenza noma yini phela ifuna ngabambisa nange wheelchair yami ngihambe sengishibilika ngomdidi kuyena. Gazi abantu banjani? Hawu madoda. Uyena lapho izilo liqweqistileli. Sithande. Ngijova. Hayi bona nakwanda usungilandela amaphoyisa. Imani wait. Usithanda usayiphoyisa. Hey, boma lapho ndoda. Wena social enkani? Hayi yazi ke baphoyisa ngikuchazele. Ungcono ke wena ngoba uyangazi personal futhi. Hey. Ungaze lapha. Masala nawe Sithande. Yabona umuza ngalomqondo lawo. Ufuna ungibribe? Ayisebenzi ke la. Ngize ngomsebenzi la. Ngicela wenze umsocela umthathe lo. Hayi akashonga ukuthi uyangidayisela uqiqi usefuna imali anginayo usethi uzongibophisa. Wangibamba ngenkani futhi ngicela wenze umsebenzi wakho phansi. Mfethu, ayikho into esizoyikhuluma manje. Wena sumsolo, angazi noma kufundele namalungelo akho. Awusithende mfowethu uyangazi Hamba yenza umsebenzi wakho. Unelungelo lokuthi uthole ummeli ngoba ngeke uzukwazi ukuyimela lapha ecourt. Hayi manje. Hayi ngiyawazi phela ama right time for Sithende ngeke kwenze kanjalo. Hey what is your badge number baba? Ngeke ungibophe ngazi badge number yakho. I demand to know what is your badge number. Hey, we just say America la khona imove le ba. Ngicela liqweqisi bahamba bokuqwatha jail angithi uhlezi phansi abantu mahhala. We Hey malume ungasuzike la wenza odume ngazo please. Hey. Awu. Sulumjalo. Sengakwetha ngenkani madoda. Hayi Sithende manje bathi ungiphile. Hayibo, imali. Hayibo. Kwangathi usodobe lo. Uyempela. Hawu. Stand. Awume stand. Usuyiphoyisa wena. Phoyisa.
Hayi khululeka. Hayi i-acting le. Wanginawo ngisho matric mina uyangazi. Lapha qashwa ngo-matric anginalutho. Wesithando uyazi ukuthi mina ngiyawazi ukubona umuntu ongenza slim. Hawu Nkosi. Ngiyakubona nje nansi ne-uniform yamaphoyisa oyifaka iphelele. Hayi Sotobe, hawu. Kahle nansi Sotobe, ngichaze nje ngingaze ngithole sengingene enkingeni. Nangu sisi. Thena asize la sizosabe isihlola umjovo, ngizenza iphoyisa. Mina nje ngenza lonto leyo. I-acting le. Hawu. Kanti awulona iphoyisa la ngempela Sithende man. Hawu mfethu uyazi nje ngayisaba izimpi mina. Hawu, ngaba kanjani iphoyisa? Oh. Nokwanda, kanti yonke lento yena scam. Wena Nokwanda u-scam, yonke into yakho i-scam. Uyini u-scam kanje ngikuthanda ngako kodwa Nokwanda? Scam nje, kwi-scam. Oh, hayi. Kanti noma ungachazanga nje ngoba phela lento obuyisaba. Hayi into engeke ngiyenze ngoba hayi ubona ngihlikihle nje benginikeza uwarning ukuthi angiyeke ukuganga ngeweather. Osotobe sebahlatha umhlala phansi. Oh, ngike ngezwe ngathi khona ubaba ummeli ngisitaptap la. Ayi, ngathi kumnandi kule ndawo. Hey Sithende, awungiphushe ngibuyele endlini. Hayi ngathi ngiyahlala la. Hayi siswami, hayi ngizongivula inkingeni. Inethuphethu, awuthuphethu, umhlaba awuyigwala. Hayi asambe Nokwanda, kodwa usenayo i-chance ukuthi singayilungisa izinto. Akho nje ngala. uzongena enkingeni wena. Sithende, awunje uyithatha kwi-uniform yamaphoyisa. Hayi, ngibole kuyena lo sisi angazi ngithathe. Lamaphoyisa ayifake akangaphi. Hamba uflash uya ukukhuluma indaba ongazazi. Ndakawashizana lamantondawa. Oh. Tsele. Awu, khala bemuwasha mfowethu. Hawu, khamba kahle mfowethu. Awu, yonke into iqondile insizwa yakithi ngezwe kuwena. Hayi ukhala kuseze mfowethu. Ya. Uyazi ngibe ngicabanga la awunalo ithoilet lomgodi. Ithoilet lomgodi ilona leli ngiphuma kulona insizwa yakithi. Oh, hayi. Angazi noma mhlawumbe ngingakwazi ukuthi ngilisebenzise. Mana ke lapha kosotobe kokwenu alikho yini ithoilet? Hey. Njalo mengisebenzisa lela toilet ayihambi impahla enkulu. Uma siyangishaya kusotobe ke njalo ngimele isibhaxu mina mengingaflashanga ngiyashawa. Wekhala bemgeza. Wena usuka la uhamba emzini yabantu yobhosha ngegama lami. Hayi malume bengixineke kakhulu so bengithi mhlawumbe ngingakwazi ukusebenzisa lelo mgodi. Yabona lento ukuthi usuka la uyobhosha ngegama lami ngizosixabanisa ngiyakutshela. Hayi insizwa yakithi lalela ke ucingo olubalekile lokho akufanele ngilokhuluma ngamasimba mangizokhuluma nalo ucingo. Thusi mngane wami. Kuhamba kahle kodwa. Into enzekalayo ke mawumumbi abantu bayitshela ukuthi uyathanda kanti awuthanda ukuba mumbi. Mina ekhaya angifani noma uma uyisipatsha muhlu Sanibona Baba Mahlasa. Yebo ngane yami. Ngane yami sikuphethe kahle lesisiyo. Uyabona umuhle? Hawu, ngiyabonga Baba Mahlasa. Yebo. Noma ngize ngenkinga laba abanenkinga. Yebo. Isisami sibuhlungu ngendlela esimangaliso. Nje zonke lento angithola ukuphumula. Yebo. Namaphupho engiwaphupha angwaboni kahle. Yebo. Ngicabanga ukuthi khona mhlawumbe into ongangisiza ngayo. Ubala lolo. Akunika umuntu ocatha. Hawu ngajabula Baba Mahlasa. Kodwa ngizobe ngikubone ngemali. Ngingayithatha ukuthi ngiyochatha endlini. Khululeka uzochathwa yimina. Yimina ezokuchatha. Uzochathwa wena? Yebo. Hawu. Lo wami umuthi uye futhi kube yimina engikuchathayo. Hawu. Baba Mahlasa. Kunjalo nje. Okay. Makuzongisiza lokho anginankinga. Ora angena la ngaphakathi udunuse. Lapha ngichatha. Ngibonge kakhulu Thusi mngane yami yabona ngibonile impela ukuthi yonke into ihambe kahle ngibone sekuba mnyama endlini kwanentuthu engayazi kwa right yonke into so njenga manje ngihlela iminyango ngikadumzile nje khona ngizolitesta Alungile mase ngilitestile sixhumane ntambama ngocingo
All right. Hayi bo. Malume, Yeah. awungitshele. Naku ngibona ophaqa bengane kaThembekile ubani lo mfana lo uphikiwe lo walahleka. Ye. Lalela ungalinge nje ukukhuluma indaba engahlangene nawe yazo. Ngoba manje ngizokulimaza kanzima kabi. Yazo? Uthi usunginikeza induku enzima kabi ngizosungiyithestela kuwena. Ngizokala sotobe. Ha. Yo, sikhulekile kosoto. Awujahlula umjovo ngeke usunamandla manje kulento yakho kuba uchairperson. Usukwazi ukuyiqhubha uzofike la. Hawu sotobe phela yonke into umuntu uyayijwayela ukuhamba kwesikhathi. Hayi no kuyabonakala. Mngani wami singakwazi ukuhleba. Ya singahleba. Oh. Awuthi ngifuna ukupaka kahle. Ntonseni break. Sotobe. Ngifuna ungisize la mngani wami. Yeah. Kunomuntu engifuna ungiphahlazele yena ngezulu. Uzwe ngobani ukuthi mina ngiphahlazana ngezulu? Hawu sotobe. Namanje usayiphika lento. Wazi kahle ukuthi mina nawe sesazana iminyaka. Kudala ubulala abantu ngezulu sotobe. Kokwayi mina ngihleli la nje hinqa zakho. So akusiza ukuthi lokhane siphikelane ngathi into engekho iqiniso sibe silazi. Manje ufuna ukuthi mina ngenzele wena ifavor yokushaya umuntu ngezulu usunayo yona imali. Iyakhokhela yini lento yakho kuba uchairperson? Sotobe. Ezinye izinto phela ukuthi azibongwa. Kodwa kona eqinisweni wangisiza ukungihlalisa la. Ngoba impesheni akufani, sesengiyayihola impesheni yabakhubazekile. So I'm willing ukukunikeza umholo wempesheni yami ka2 months if ungangishayela lo muntu ngezulu. Imama Peace. Yini manje nanyawo kanti? Angathi uyazi ukuthi sikabala. Nyawo sikasotobe lana kanti yini inkinga yakho? Ngini ngathi ungena unyawo madelweni nje? Angiyamazi usotobe ukuthi ukude kwenze nini. Angithi ngitshelele ngathi relax anginawo plan. Lo muntu lo akasakwazi ukushaya izulu. Ngisibile ngandlebe nje kuthiwa khona ubaba ekuthiwa umahlasela umise kabi. Uthe nje meke wezwa ukuthi khahla izulu. Hayi siyaqhumisa nkahla kuyena. Imaki lokhu uzalo. Uphethe lapha. Mina ngiphethe lutho. Kade ngitshela ukuthi relax. Wena ngathi uyigola too much wena. Kanti wena ngithe relaxa into esoyenza sosebenzisa lo yaplan engitshele wona ngithi akhumbula. Oh lo plan lo. Okay. Le nto ifana kahle nje nge-revenge lo muntu uyakhumbula ukuthi wangenzani? Bo plus nami uyakhumbula ukuthi wangenzani? Eshaya challenge kumina. Eshaya challenge kumina. I-revenge ke le. Wena uma ufika lapha cha. Yezwa, mase singena ngale. Yeah. Yes. Uyabanyakaza unyawo uyayikhotha yazi. Ekhotha yini manje? Uzokhotha impandla le yakho. Hayi bafethu ningayikhotha impandla ngizofa nje. Ubona ngima ungafuni ukufa. Uzocooperate amadalo yazi. Ya ngiyacooperate. Uphetheni la. Wona Sotobe uyakhumbula ukuthi wasenzani wena? Awu ningibambe inkunzi kanti. Uyakhumbula? Uphetheni la. Ifoni le. Uyakhumbula ukuthi wasenzani wena? Thatha yonke into. Ubhekene endlini lapha. Khona ukaro wamazambane. Sifanele amazambane alikho ivosi. Lutha likho inyanga itshekile. Asamba nyanga, sa. Umuntu esazihambe yolandela izinto kulezi zitumbu. Uthi ngidile nazo manje zingakayi kakhulu. Kahle umuntu ongijwayeza nalezi ifonyo lezi. Mahlasi. Mahlasi lo. Cabanga ukuthi mina into okuganga. Umshaya ngenduku zathusika manje.
Uzayileka. Oh. Dadewethu, kwenzakalani? Ingane yenza. Hayibo, ingane yenza. Sala phansi. Hayibo, mntalisepha. Hey, hamba wabiza ofika nokhala bamgeza. Ngiyabuya yonakala bafu ngiyabuya. Hawu sisi. Sofika nini esibhedlela ibhedlela sikuthi kanje. Hayi ngishawula ngeza. Sisi. Ngicela ungisize. Malume kusafe ukuphuma. Ngoba Hey. Ayangaze-ke ngilizwe-ke likhala kanje. Udinwe yini ngempela malume? Hey madoda, kuyaphileka? ya kuyaphila. Okay, kusaphileka nje kanjalo ngiyaphuthuma lapha endlini ezansi madoda. Usisi wethu uThembekile uyasikwa madoda. Hawu, hey malume. Ingane ifuna ukuphuma, akuphuthume madoda. Ingane yakho malume. Uzongihlanyela ingane yakho. Kulungile asihambeni siyobheka. Yo. Lalelani madoda. Kusekude esibhedlela lo muntu sengabeletha nomnini. Wena khala bemgezo. Wathi wena wakwabe midwife lapha eGoli. Belethisa ke manje. Hey malume mina ngangi midwife le esibhedlela seyilwane. Ngangizalisa izinja lapha yana. Lalela man. Sisebenzisa le experience eyilwane yakho usebenzise nanga umuntu manje. Hawu. Okay malume. Please khala bemgezo. Nsele thola ithawula nendisho namanzi please. Hurry up. Manje soyenza kanjani le ndaba? Simakade angazi ngiyenze lento mina kulo mjovo. Hawu, khala bamgeza kuthiwa ube midwife nje. Ngithi ngichazile nje ukuthi esibhedlela seyilwane. Awuhamba. Okay. Mathembekile. Awu madoda, simakade. Mathembekile vula inyawo ngibone. Uyabona? Ungatatazeli. Ungatatazeli. Yo, ayithembekile ayisekho yona ntombami yazi ayikho. Ukhala bamgeza, uyabelethisa lapho noma ubuka imkhuba, ayisekho ini. Cha, hasidlule lapho hle njobo. Push. Thembekile. Awuthembekile yazi. Push. Hey, nako kuvala upause. Malume, uphozo wakho la ngisho kuthiwa lo wakho lo. Wazongihlanyela wena yazi. Wazongihlanyela wena. Ufika ungaflash la kodwa usuzokwazi ukubona uphozo bami. Hey, ayingene ndaba yokuflasha la malume. Push. Into eyenzekalayo ke mawumumbi abantu bayitshela ukuthi uyathanda kanti awuthanda ukuba mumbi. Mina ekhaya ngifani noma uma uyisipatsha muhle ukhrim ukhrim sothi ukhrimoro uyirem ya uye yonke into ongamncoma ngayo inkinga nobaba ngifani naye.